na mina angikho familiar ngalezi zinto ezenzeka la emhlabeni. Bathi lapha emsebenzini ngiyasebenza nabantwana. Amen bathandekayo. Sisodwa ngitsho. Sisodwa. Amen bazalwane. Haleluya. Bazalwane, asikhulumeni bazalwane. Bantu abasha asikhulumeni. Obhuti ngala bavala izindlebe kancane. Asikhulumeni intombi. Asikhulumeni. Ikhukhamba iyadliwa. Ikhukhamba nje ifakwa la. Ayifakwa la. Ifakwa la. Ikhukhamba. Ikhukhamba nje. Lele thengwa lapha esitolo. Ifakwa la. Iyahlafunwa iyadliwa. La nje ayifakwa la. La ayilokotho. Inkosi yomsayini busisa. Uyafika endlini nomuntu omusha uthi wena wenza green salad. Cha, madoda akhe onke nawo lahlela lapha efrijini. Inkosi yomsayini busisa. Lo muntu uyasincedisa asiza abuye phinde futhi abuye aqhubeke nempilo la. Akukho umlajola naye. Ujolana lapha, ujolana Pick n Pay. Naspa. Inkosi yomsayini busisa. Wena wazi ufunga ukuthi udla healthy. Amen bazalwane. Manyala lawe endlini kaNkulunkulu. Inkosi yomsayini busisa. Kunezinto bathandekayo okungamelanga nokuthi uzipractice. Inkosi yomsayini busisa. Ungapractice ukujabulisa umzimba wakho ukuthi ube relieved. Mase ube relieved uzakwenzani? Inkosi yomsayini busisa. Amen. Ake kuphile bathandekayo ubungcwele. Okusho ukuthi bathandeka lelizwe siphila kulo lenza njalo. Bese nabetha abantwana, bese nabo benza njalo. Hayi endlini yenkosi bazalwane. Hayi kuleli bandla. Inkosi yomsayini busisa. Haleluya. Asifundiswanga lokho. Amen bazalwane. Amen. Asifundiswanga izinto ezinjalo. Phela manje sebabona kahle ukuthi mangabe vele ngidlula nobadlane nawo vele bazangibamba. Futhi mangasikhamba ngihambe ngiyothenga lapha ema-toys ababuzani lapha ema-toys. Uthi ufuna a male toys or a female toys. Bayakunika nje as long as you over 21. Bakunike uchubeke nalomuntu wakho osuze naye lapha mawuqeda umdezi umbeke lapha ufaka phansi wodwa. Uthi futhi mase umkhumbula umthathe futhi uphinde uchubeke naye ucede uphinde ubuyele lapha. Bazalwane namanyala lapha endlini yenkosi akwenzile. Ngiyacela ngomoya wokholo. Ingqondo yakho ayikakaguqulwa. Ulingisa lelizwe. Inkosi yomsayini busise. Nalelinye ipoint bathandekayo lithi uDina wahamba angazi ukuthi uyapi baze bamrep. Ake siyekeleni bathandekayo uhamba singazazi ukuthi siyapi. Indlela yakho ake ibe straight. Moya enkonzweni hambe enkonzweni. Moya esikolweni hambe esikolweni. Ungahamba ungashamashamanzi. Inkosi yomsayini busise. Banje ngizobathi uyashangashanga. Abathi shangashanga. Ufuna. Once wafuna uzakuthola. Bathi udasi kuma la silabani. Ngoba vele lapha ngaphandle bafunele wena. Inkosi yomsayini busise. Lethi niguqule ingqondo yenu yekwenziwa ibe yintsha. Amen bathandekayo. Haleluya. Nginezi lenkosi bathandekayo sengihlala phansi ngoba bamfishane kakhulu. KuRuth ngiyacela bathandekayo sifunde. KuRuth chapter 1 if I'm not mistaken. Sizoqala ku-verse 12. Inkosi yomsayini busise. Webathandwa Ebihla Yokukholwa Nokuphathwa Sakisa Ruth chapter 1, verse 12. Manzekani madodakazi ami. Sengimzala kakhulu ukuthi ngingaphindze ngenze manje.
noma bekungenteka ngibe nelithemba ngilale nendvodza kulobusuku ngitale emadvodzana benitawumela yini atsimate akhule beningahlala ningenzi yini cha madvodzakazi ami mina ngibuhlungu kabi ngani kutsi isandla sasumakadze simelele nami baphindze basiqala phansi futhi sililo opha wangawuninatala wakhe wahamba kodwa Ruthi wanamathela kuye. Amen bathandekayo.